ngiphendula ubhale kwi-comment uthi mina nginokuphupha ngithandaza kwesinye isikhathi kuyenzeka ngiphuphe ngindiza. Ngabe leli phupho lichaza ukuthini? Ngaphambi kokuba ngilichaze ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe YouTube wethu wamaphupho ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ke sengiphendula lo mbuzo wakho ngiyofaka ku YouTube lo uzobuza njengamanje kwi-comment section. Leli phupho lokuphupha uthandaza noma undiza libika ukuthi ke unesithunywa esiphezulu wena. Ufanele ukuphakama empilweni kahle kahle. Lapho kuthiwa ngisho uphupha umuntu odumile ufanele nje ukuphakama. Unamandla kahle kahle akho. Unamandla nje impela kanti ke namandla uwathola emkhulekweni. Kusho ukuthi kumele uzwane nokukhuleka. Kunamandla nje akakhona lapho uthi ukhulekela into kufeze kuphenduleke ngobani amandla akho akhona lapho. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment ngizobe sengikwenzele yakhe video ngikuchazele kabanzi ngalokho ozobe ukubuza. Nisale kahle.